Singase sikhulu isibalo sabantu ababoshelwe icala lokubulawa komculo hip hop uKenan Forbes aka ovela kule video nomngani wakhe uThebelo Tips Motshwane abadutshulwa ngoFebhuwari onyaka odlule ngaphandle kwendawo yokudlela eWish emgwaqweni uFrolide eThekwini. Lokhu kuvezwe umshushisi uMnumzane Lawrence Caba ngoLwesine ngesikhathi licala linabasolwa abawu-5 ongumnumzane Lindokuhle Mkhwanazi, uMnumzane Lindani Zenzele Ndimande, uMnumzane Siyanda Edimiyeza, uMnumzane Muzwethemba Gwabeni noMnumzane Lindokuhle Ndimande. Lihlele enkantolo yeManchester eThekwini bekulindelwe ukuba umbuso wenze izethulo zophenyo lwawo njengoba-ke wawucela ukunikwa izinyanga ezine zokuphothola konke okudingekayo. Phakathi kwezinto umbuso waveza ukuthi-ke uzosiphenya ukukhokha kuka-803,455 okuthiwa-ke kwaphuma kwi-akhawunti yenkampani iBright Settle okuvela ukuthi noma-ke ngeyenjinga yaseThekwini ngusomatekisi uMnumzane Mfundo Caba. Le mali yangena kwi-akhawunti kaGwabeni. Amaphepha yasenkantolo aveza ukuthi ngemva kwemizuzu embalwa ingenile uGwabeni wayehlukanisela kabanye abasolwa kwaba-ke 133,000 umuntu-ke ngamunye. Uphenyo-ke labazophinde noma-ke uphenyo lwaluzophinde luveze ulwazi oluthe xaxa odabeni olumayelana nomakhalekhukhwini kaGwabeni ukuthi uyenqaba ukuwunikezela ukuwunikela emaphoyiseni. Umshushisi utsheleke inkantolo ukuthi uhlelo lokuboshwa kwalaba abanye abasolwa lusendleleni. Uthe umbuso sewuxhumene nabanye abantu ukuze-ke bathumele izitatimende zabo futhi-ke balindele ukuzwa isinqumo senkantolo noma-ke senkantolo yakwaManzini eSwazini lapho-ke kuboshwe khona ababili abayamaniswa naleli cala labasolwa okumnumzane Siyabonga Ndimande nomnumzane Malusi Ndimande abayizelamani okulindelwe ukuba baphume noma-ke kuphume isinqumo sokuthi-ke babuyiselwa eNingizimu Afrika. Abameli babo bathi-ke noma-ke kakumele babuyisele kuleli ngoba-ke kabaphephile. Batshele inkantolo ukuthi-ke lezi zelamani zisabaka amaphoyisa ophiko lwe-NIU njengoba zithi-ke phambilini azesabisa ngokuzibulala ngoba-ke bayingxenye yabasempini yamatekisi kubanga kumzila waseMalikazi eningizimu yeTheku. Umbuso noma-ke waseSwazini uthi-ke laba kumele-ke babuyele kuleli bazoshushisa ngoba-ke inhlangano yezokushushisa KwaZulu-Natal ihlinzeke inkantolo yakuleli noma-ke yakuleli lizwe ngolwazi oluveza ukuthi-ke kunesitho noma kunesithombe mnyakazo okuyividiyo noma-ke CCTV eziveza-ke esinye salezi zelamani sidubula kuForbes futhi-ke nobufakazi bezingcingo buveza ukuthi-ke siyathinteka. Lezi zelamani zaboshelwa ukutholakala zingenayo amaphepha okuba seSwazini kanti kalikho icala noma-ke ezilihambayo khona. Umbuso uthi uphenyo olumayelana nokuthola kulwazi noma-ke olumayelana nemali luyaqhubeka. Uhlangothi lombuso luvumelane noma-ke nolwabamangalelwa ngokuthi icala noma iguqeleke umhla ka-29 kuNovemba nonyaka. Imantshi uMnumzane Vincent Hlatshwayo iqinisekisile lolu suku yagcizelela ukuthi kubalulekile ukuba uphenyo luphothule ngaphambi kokuqhubeka necala.